la ekhathini eziphambilini simbonile evula ibeletho zezinyumba, simbonile esisuthisa abantu abalambile, simbonile evula amehlo ezimpumputhe. Sithi namhlanje uJehova ophendulayo akaphendule nowakho umkhuleko. Angedwa ke studio namhlanje kodwa ngine bishop lami lana uKW Magagula, ibishop okuyinona namhlanje elizosithatha lisise entabeni engcwele eShilo. Bishop, asikubingelele, sikwamukele eShilo, sikwamukele kuKhosi FM. Amen. Siyabonga kakhulu, siyabingelela ncikazi yenkosi Mamzanele, siyabonga kakhulu ithuba inkosi esivulele lona ukuthi sibe phakathi koKhosi. Sibingelele nabalaleli bomsakazo uKhosi egameni lika Jesu. Amen. Sizokhuphuka siye eShilo. Abalaleli bethu sebeyibekile inkinga zabo, bacela uzwile nawe, bakhala ngokungazwani emakhaya. Khona umama ongithintile othi umntana kusemgaqweni, uhlala emgaqweni udla izidakamizwa, akayedwa, baningi abanye abathi angizalanga iphara mina, ngazalwa uThemkosi, ngazalwa uNtando kayise, ngazalwa umntwana engangithi uNkulunkulu ungibusisile ngaye. Asime esikhaleni nalabazali ababukulayo namhlanje abathi ingane zabo aba ezinye azikho emgaqweni isekhaya kodwa zihlupha khona la. Sikunika lonke udumo, sikunika zonke izibongo ekseni. Sibonga nalithuba usiphe lona kuba besingeza sibonakale phambi kobuso bakho, phambi kobukhona bakho, baba wethu namandla wonke. Siyabonga dwala lapha kade ukuba usizale kabusha, baba wethu namandla, usinikeze ilungelo lokuba sibizwe ngegama lakho, sibizwe ngabantwana bakho, baba wethu namandla. Siyabonga baba ukuthi njalo uma sikhuleka kuwe wena uyasizwa, usizwa njalo, indlebe yakho ayikho nzima ukuba isizwe, baba wethu namandla wonke. Akukho lutho uNkulunkulu wethu namandla esiluletha phambi kwakho ngokukhuleka ngokukholwa ongasenzeli lona, baba wethu namandla, ngoba kukho okukwehlulayo wena, okungenzeki kubantu kuwe kuyenzeka. Siza nomlaleli ekhaya, baba wethu ongcwele, sebakhulumile babeka izicelo zabo zomkhuleko, baba wethu namandla, sihlanganisa ukholo kanye nabo ngegama lika Jesu. Sikwethemba uNkulunkulu ngazo lezo zinto ezibukeka zinzima, ngazo zona lezo zinto ezibukeka zingenzeki kubantu ngegama lika Jesu. Baba wethu ongcwele, wena uvela ubonakala ungenelele esimweni esesihlule abantu, esesehlule noma yiluphi uhlobo lwama system. Baba wethu ongcwele, sibonga ukuba nanamuhla lolu suku uzofakazisa amandla akho ukuba ngempela uNkulunkulu ongahlulekiyo. Baba wethu ongcwele, nangu umlaleli ekhaya esebikile udaba ngabantwana bakhe, ngabantwana abangalaleli, baba wethu ongcwele, nesimo esikhona phakathi kwekhaya. Sinyenyeza igazi lika Jesu lona elikhuluma ukuthula naphakathi kokuxokozela, in the name of Jesus Christ. Baba wethu ongcwele, ekubizweni kwalo leli gama sibonga ukuba onke amadola yaguqa, siguqisa lonke kuhlobo lwesimo olumelene nabantwana bakaNkulunkulu, olumelene nenhlala kahle yabantu ngegama lika Jesu. Wherever la kufinyelela khona lo msakazo, sinyenyeza igazi lika Jesu, baba wethu namandla wonke, ezweni lonke lase South Africa na beyond ama borders, ngegama lika Jesu. Sithi makungenelele amandla egama lika Jesu, amandla egazi lika Jesu, baba wethu ongcwele, ngoba wena uNkulunkulu unemicabango emihle ngathi, unemicabango ephakeme ngesizwe sakho, baba wethu ongcwele. Siyabonga baba ukuthi ukuthula kwakho okudlula ukuqonda konke kuyangenelela kulela khaya, kuyangenelela kulela business, kuyangenelela kulela bandla ngegama lika Jesu. Baba wethu omuhle, siyabonga baba ukuthi usizwa njalo uma sithandaza kuwe, and akwenzeki usinikeze esingakucelanga, kodwa usinika konke esikucelayo egameni lakho, baba wethu namandla. Siyakholwa ukuthi nalomzuzu esikuwo ngumzuzu wemangaliso, ngumzuzu okwenzeka kwezinto. Siyakwethemba, siyalethemba igama lakho Jesu, baba wethu omuhle. Qhubeka ukhazimlise
igama lakho phakathi kwethu. Siyajabula baba uma sithola nobufakazi bomsebenzi owenza ngale program, ngale nkonzo baba wethu ongcwele. Lokho kuyasiqinisekisa ukuba uzoqhubeka uzibonakalisa, uzoqhubeka uthintele yampilo, uthintele yampilo ngegama lika Jesu. Umntwana ohamba ekhaya sisenda sithumela izwi likaNkulunkulu ukuba limthinte la ekhona, aphindele emuva ekhaya, abe sober, buyele kuse kuye ngegama lika Jesu, njengalokwasa kwindodana yolahleko. Siyabonga baba ukuthi baningi na njengamanje okusayo kubo, in the name of Jesus. Baba siyabonga ukuthi abazali bazofakaza, imindeni izofakaza ngobuhle nobukhulu bakho ngegama lika Jesu. Thatha lonke udumo uNkulunkulu wethu ongcwele, siphakamisa izandla ebukhoneni bakho, sikukholwa ukuthi konke esicelayo nesikholwa egameni lakho wena ususenzele kona, in Jesus mighty name siyathandaza. Amen. Hallelujah, hallelujah. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Bishop Lami ukuthi akhulume kahle ekseni. Umthandazo unamandla, siyazi ukuthi akukho okuhlula ukukhuleka kwethu. Ngiyazi ke ukuthi uthe namhlanje sifunda encwadini yabaseKorinte yokuqala. Asivuleni ke bazalwane baseShilo, ncwadi yabaseKorinte yokuqala isahluko sesibili, sizofunda ivesi le-12. Yes Lord. abaseKorinte bokuqala isahluko sesibili, sizofunda ivesi le-12. Uthi uBishop namhlanje sizokhuluma ngesipho sikaMoya oyiNgcwele. Amen. Asihlale kuyona baba. Amen. Amen. Nkosi Inkosi siyabonga mambokazi. Inkosi nje kubekile enhlizweni yami ukuba sike sithi kubheka nali vesi leli kubaseKorinte bokuqala as ushilo chapter 2 iverse la ka12 lifundeka kanje. Kepha thina asamkelanga umoya wezwe, kodwa samkele umoya ovela kuNkulunkulu, ukuze sikwazi esikuphiweyo nguNkulunkulu ngomusa. Amen. Uma ulifunda leli verse umpostoli Paula la usivezela isipho sikaMoya, noma isipho esingumoya oyingcwele, oyisipho kithi thina abakholwayo. Ngiye ngithi ke uNkulunkulu mhla ebheka izwi lenkosi lithi walithanda, wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa kuba ilona lo okholwayo angabhubhi kodwa abe no. So uJesu wafika eyisipho sikaNkulunkulu ehlabathini lonke, emhlabeni wonke, kuba abantu basindiswe ngaye. Uthe uNkulunkulu esenikele ngoJesu sathola ukusinda, uNkulunkulu waphinde wanikela ngomoya ongcwele ebandleni ukuthi abe yisipho somzalwane. Umzalwane ngoba usesamukela isipho esinguJesu oletha ukusindisa, bese wamukela isipho esingumoya ongcwele. So uNkulunkulu ube nesipho for umhlaba esinguJesu, waba nesipho for ibandla esingumoya ongcwele. And enhlizweni yami kuyavuka nje kule insuku zokugcina ukuba ibandla likaKristu lingamzibi umoya ongcwele. Ngoba unikelelwe lona, sinikiwe umoya oyingcwele kuba ngaye sikwazi ukuthi uNkulunkulu asihole, noma uJesu asiholele enhlizweni kaNkulunkulu. Ayikho indlela uma ufunda amavesi angenhla kulele silifundile iBhayibheli, umpostoli uyasicacisela la ukuthi kunezinto uNkulunkulu ayihlelela abamthandayo, and uthi alikho iselizibonile, ayikho nendlebe ezizwile, uthi futhi akungenanga nasenhlizweni yomuntu lezi zinto. Uthi uNkulunkulu uyihlelile nje lezi zinto, wayihlelela bonke abamthandayo. Bese ke nawufunda uverse 10 wakhona uthi kodwa uzambulile uNkulunkulu lezi zinto, God has revealed, uzambulile lezi zinto, wazambula kithi. Hallelujah. And lo moya ongcwelelo uthi menchaza uthi uhlola zonke izinto, uthi uhlola even izinto ezijulileyo ezinkulunkulu. So ukuthi asikwazi ukuhamba noNkulunkulu esingamazi. And uNkulunkulu ngomoya ongcwele uyazenza azeke nakuba ajulile uNkulunkulu kangaka, kodwa uma singaziba umoya ongcwele, samukela umoya ongcwele, sithola ithuba lokuthi simazi uNkulunkulu for who he is. Singamazelwa ngabantu, but sizazele thina ngoba lo moya ongcwele lo uyisipho sikaNkulunkulu. I think kumele sikwazi lokuthi umoya ongcwele uyisipho sikaNkulunkulu, and isipho lesi siyamukelwa.
Yeah. Siyamukelwa isipho, akekho umuntu osebenzele ashizile kanzima sebenzele isipho siyamukelwa. And indlela yokukholwa iba nzima ngaphandle kwalesipho sikaNkulunkulu esingimoya ongcwele. Akhonzeke, ayikho imimangaliso, alukho ugcobo, ayikho iministry, awukho umsebenzi ngaphandle kukamoya ongcwele. And umoya ongcwele akayena umuntu ofika noMagagula namhlanje, akayena umoya ongcwele umuntu ofika nebandla elithi umoya ongcwele wayekhona ekuqaleni. uNkulunkulu edala, iBhayibheli lithi umoya ongcwele wayekhona ehamba hamba. And lo moya ongcwele lo, it's the very same spirit, uyena lo moya owawukhona ekuqaleni. And ngizothi nje kumlalele ekhaya, ngizothi kumzalwane waseshilo, ngizothi asingamzibi umoya ongcwele ngoba unikelelwe thina kuthi ngaye sikwazi ukuthi uNkulunkulu asihole ekuphileni kwethu kwansuku zonke. Abanye abantu abaningi baye bamvele bambone ngathi uyiforce noma umoya just like wind. Kanti cha, ungumuntu, unguNkulunkulu, uhlala phakathi kwethu. Mhla samukela uJesu naye wangena wahlala phakathi kwethu. Now nangithi singamzibi ukuthi liyaba khona iphutha lokuthi sibavume simvume uNkulunkulu Baba, simvume uNdodana, but uthola ukuthi umoya ongcwele kasimazi. And leyo nto ke yenza ukuthi noma siwenza umsebenzi wenkosi kodwa singawenzi ngendlela yakhe mamzanele, because uNkulunkulu simazi inhliziyo yakhe ngomoya ongcwele. And ekseni nje sisazothandaza kune calling, kunobizo olubiza bonke abakholwa inkosi uJesu kuba babe aware, baphinde bamamukele umoya ongcwele ngoba ngaphandle kwakhe angeke senze lutho. Khona nalelizwe like likhulume kuthina kwesinye isikhathi ufuna ukwenza into kube khona izwe elincane elithi hayi ungayihambi le ndlela, sithi thina unembeza, abanye bayibiza ngezinye izinto, kodwa uthi umoya ongcwele lo onendlela yokukhuluma nathi singamzibi. Umoya ongcwele lona mamzanele umsebenzi wakhe omkhulu uzosihola. Nawufunda incwadi kaJohn 16 uzosihola. And uma asihola usiholele kulazini iqiniso. Now lela gama lokuhola lela alifani neligama lokudirector, ngoba uyabona iGPS nje ngakukhomba eJozi but ingakazi ifike khona. God nomuntu ungabuza indlela akukhomba athi hayi uzohamba but umoya ongcwele igama elisetshenziswe lapha lithi he shall guide us, ukuguide. And ukuguide akusho ukuthi sizobambana isandla sihamba unyawo nonyawo, sibeka unyawo nonyawo, and uyingcenye yalolu hambo. Akazi uvuma uhambe wedwa. Ngoba umuntu umeyedwa ingozi, umuntu umeyedwa uyalahleka. Umuntu ingaka uJesu noma ehamba uthi angizunishiya nodwa, because kuyingozi ukuba wedwa. And from the beginning kuGenesis mamzanele uNkulunkulu wathi akuhle ukuthi umuntu abe yedwa, abe yedwa, ngizomenzela umsizi onjenga. And now uJesu mebuya ureflecta yona lento kaGenesis uthi angeke nisale nodwa, ngizothumela umsizi, umoya ongcwele ozoba nami. Ngoba thina ngokwethu siyahluleka nalento yokukholwa yokuthi sibe ngcwele, asikwazi ukuba ngcwele ngokwethu ngoba inyama ifuna okwayo, iso liyahaha lifuna leya mali umakhelwana nayo, yiko sintshontsha, yiko senza izinto, yiko sinomona, umoya ongcwele bese uyalungisa. And mfundisi wami izwi lenkosi lasifunde khona liyacacisa ukuthi lo moya lo ungokaNkulunkulu, akayena umoya wezwe. Athi uAyandantanzi mangabe hlabelela athi ngiyayibona imimoya ngemimoya, wayaphi umoya ongcwele? Uphi umoya ongcwele? Because sifuna ukwenza izinto ngenyama, sifuna ukukhonza ngenyama. Thola ukuthi la sihlanganyela khona sekubusa inyama, umoya ongcwele uqinyiwe. Uyafuna ukusebenza ebandleni lakho, uyafuna ukusebenza empilweni yomzalwane, because akezile ukuzosihlobisa nje, ukuzosidecorate umoya ongcwele, but umoya ongcwele uzosebenza empilweni yethu. Wamukelwa kanjani umoya ongcwele? Nanga umzalwane ulalele ekhaya uthi ngiyayizwa lento ekhulunywayo, ngiyafisa nami ukuthi ngimamukele umoya ongcwele. Wamukelwa kanjani umoya ongcwele? Njengalo ngishilo ebathandekayo ukuthi mhla usindiswa wamukela uJesu, ubuthathu bukaNkulunkulu bangena bakha phakathi kwakho. So lesigaba sokwamukela umoya ongcwele yila usumvulekela ukuthi umoya ongcwele sikwenza ngokukholwa, sikwenza by faith, sikwenza ngokukholwa ukuthi Nkosi Jesu umoya ongcwele
thatha indawo empilweni yami, thatha Yeah. icontrol, busa, because ilaqala khona kathola ilungelo noma iconsent yokuthi angakulawula, alawula indlela ocabanga ngayo, alawula indlela owenza ama decisions ngayo, alawula indlela ophila ngayo every day. Kungumsebenzi wakhe umoya ongcwele ukuthi uma esenikezwe ipulpit enhlizweni yomuntu asebenze, kube uyena osebenzayo, kube uyena futhi osebenzisa umuntu. So ilula nje, uyakholwa ngenhliziyo yakho njengendlela owamukele ngayo uJesu. Uyakholwa ngenhliziyo yakho and umnikeze, usarende konke kuye. Umnikeza amehlo akho, umnikeza ingqondo yakho, umnikeza ulimi lwakho. Ingakho phela izwi lenkosi encwadini ezenzo chapter 2 lithi wayesebapha ukuphimisela. Yeah. Because uma ukwamnikeza ulimi lwakho, ukunikeza ulimi lwakhe. Hey, uma ukwamnikeza amehlo akho, ukunikeza amehlo, uma ukwamnika indlebe zakho, ukunikeza lokho. Usabona wena, usubona lokho bebona yena. That's right. Ngizolishilo baba, ubaba wami esaphila umnumzana uMichael Mbokazi, kwakuyizwa lithanda kakhulu elithi iso. Alikubonanga nendlebe ayikuzwanga, akungenanga enhlizweni yomuntu uNkulunkulu lokho akulungiselele abamthandayo. Khona lokho esilungiselelwe kona thina esimthandayo. Kukhona Mambokazi, because la kunento engishilo la ukuthi lo mongcwele uyisipho. Yeah. And eyisipho nje woman of God. Uyisipho esinezipho. Yeah. Akasona isipho nje yena, uyisipho phakathi kwakhe okunezipho eziningi. Umpostoli Paul uzamile ukuzichaza ku 1 Corinthians 12, azama ukuchaza nje ukuthi sithole iziphiwo zikaMoya nokusebenza kwazo, kodwa la phakathi kwakhe kunalezi zinto azilungisile ezingama advantage ezi Yeah. Lokuthi nje etholwa yithina kuphela. Etholwa ukuthi ube 19 ngokuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Ngiyathanda lelo, ngizama ukulithola nami njengoba usho ukuthi zama advantages zisenza thina sibe thuthu, sibe thina nezinto ezingatholwa wonke umuntu, kodwa ezethu eziyilungelo, eziyifa lokuthi singabantwana bakaNkulunkulu, sizalwa sesiyindlalifa, zithonwa zindlalifa kuphela. Lezi zipho lezi lama advantage la awethu awangaphakathi. Wamukela uJesu, wazalelwa emndenini kaNkulunkulu, wazalwa ngomoya, usune access kulezi zinto. Yiko thina sonyathela inyoka nofezela, zingasenzi lutho, phuzo ukubulala, sidlo kubabayo, kungasibulala, ungakwenzi lutho bamangala abantu mkhulu ngakithi kunalo sezwe. My God. Yeah. Uhleli kithi, usebenza kangcono umehleli phakathi komuntu ngoba ufuna ukuzosi-influencer vele. Sasivala mfundisi wami ukuze umuntu ethi uNkulunkulu ukhulume nami wathi athi umoya ingcwele uthe, babuza abanye ngoba asikho emazingeni afanayo ekholweni ohambeni lokholwa. Abanye basafika, abanye basafuna ukuyiqonda lento ukuthi nikhuluma ngani. Uza umuntu ethi uNkulunkulu uthe, uNkulunkulu wayisethi kimi kumbe umoya ingcwele wasethi athi omunye nimuzwe kanjani, uzwe kanjani ukuthi uNkulunkulu, batshele mfundisi wami. Amen. Njengaloku sishilo nje futhi bathandeka ukuthi wamamukela umoya ongcwele ukunikeza nama sensors wakhe. Yeah. Ukunikeza, sikhulume ngamehlo, sakhuluma ngolimi, sakhuluma nangezindlebe. Uyakunika indlela yokumuzwa ngoba uhleli phakathi kwakho, uyakhula, liyalikhula iphimbo lakhe phakathi kwakho, ligcine ligqiba lawa amanye amaphimbo. So amaningi amaphimbo akhona esiphila phakathi kwawo, kodwa leli kaMoya Ongcwele liyezwakala, sometimes likhuluma ngathi li gently, kodwa liyama entweni eliyishoyo, and uyezwa ukuthi hayi kade ngangiwezwa amaphimbo. Kukhona lento lokuthi kuwenayo ungakwenzi lokho, kumbe ipha usibanibani lento ukuthi angifuni into yami engiyithandayo, libuye lelizwi lithi muphe lento, umoya kaNkulunkulu ekuhola, uphikise wena futhi nezimo ziphikise zithi usuyahlanyaka manje wakugila lo muntu izolo, kodwa lime lelizwi lithi hayi mnike lokho kumbe ungayi lapha ya. My God, Amen. And ngiyakhuthaza abalaleli emakhaya, ngiyakhuthaza abathandekayo ukuba asimvumele umoya ongcwele empilweni zethu, emabandleni ethu, kuma ministries, asimvumele athathe indawo yakhe ukuthi umpostoli Paul ningadakwa naliwayini kodwa nigcwale umoya ongcwele, nichichime umoya ongcwele, nikhulume umoya ongcwele, nikhonze umoya ongcwele, konke enikwenzayo kube ngomoya ngoba yena uzinikele, uzikhommithile ukuthi uzohlala nathi manje naphakade.
Hey, amen. Elakho lokugcina mfundisi wami sesisonga. Amen. Siyabonga kakhulu emfundisi, siyabonga kakhulu ithuba, siyabonga abalaleli emakhaya, siyamkhola uNkulunkulu. Le ndaba kaMoyiNgcwele indaba ezoqhubeka nasenhlizweni yenu, sisayokhonza naseyinkonzweni izoqhubeka le ndaba kaMoyiNgcwele, ingapheli, asebenze ebandleni lakhe. Ubishop KW Magagula, Bishop wami ulaphayana Grace Impact Church. Ikuphi nendawo? Silapha ePietermaritzburg, ku Richmond Road, ku R56 towards Thornville nje. Nasi sakhiwe esisha la celeni komgwaqo ka right. Engathi siye Thornville. Engathi siye Thornville. Singakafiki nje Thornville la along main road ku R56. Nali sonto Grace Impact lapho. Libhaliwe nje bazolibona abalaleli. Yes, and kuyisakhiwe esisanduqedwa esisha. Yes. Awu siyanibongela. Grace Impact Church ningena kanjani? Siyangena, hey, that's a good one mamzanele. Siyangena njalo ngamasonto ngo10, futhi siyakhonza ngoleyibili ngo6 ntambama. Sibhizi nje sigijimisa indaba yephasika, sihlela umkhosi omkhulu. Manje balalela nje abazalwane. Abazalwane bengithe bamisa inkonzo kwingena u10. The bamisa inkonzo bavulele iPK. Ngiyanibingelela abazalwane base Grace Impact Church. Ngiyazi njalo makhona umfundisi okhona abazalwane basuke belalele ngaleso sikhathi. Siyajabula kakhulu baba, sibonga nje nokuthi usuke le ngaseMaritzburg eThornville, kodwa uthi cha namhlanje angiphume. Baningi bona abalaleli bami, kodwa ke ngiyokhuluma nalezi igidi ezilalele okhosini ngithinta impilo zabantu abahlukene. Makhona umuntu othe ile nto ijulile esikhulunywa umfundisi ngimthola kanjani? Mhlambe ngifisa ukumbuza ngokukhonza nabo, kumbe mhlambe ngifisa nje akhuleke kanye nami. Bakuthola phi mfundisi? Oh yes. Mfundisi wami ikhona mhlambe lapha einkundleni zokuxhumana ungangifollowisha ngiuBishop KW Magagula ku Facebook. Kuqala ngobishop ithi Bishop KW Magagula ku Facebook, kanti nenumber engayikhipha u0 okay. Yeah, it's 084. 084. No. It's 065. Sorry. 065. 8500. 8500. 951. 951. Asiyiphinde 065 8500 951. That's right, ma. Siyabonga kakhulu uphinde uthe umgwaqo muphi moya enkonzweni? Richmond Road, mamzana ngijabulela ukuthi bazobe sebayalalelwa wena ngoba uyeza soon, I'm sure. Oh, nami ngiyeza. Isimemo sesiphumile. Lalela angibuzwa la ngiyatshela ukuthi ngiyeza. Iphasika liqala nini? Siqala ngolesine mhla ka28 ma. Kuyoze kube yisonto. Awu siyabonga kakhulu bazokulandela baba einkundleni zokuxhumana mfundisi wami ngibingelelele cha sengizwile ukuthi ngiyakhonjwa. Ngizoza na kanjani? Sengiyavuma nami. Amen. Ayibongwe baba uhambe kahle. Siyabonga kakhulu man, busiseke, bless you. Bless you.